hayi womkhaya mina ngeke ngikuphendule ngishela iqiniso ngeke ngizophendula indaba yolokhu ngibuza indaba kaJogo ngoba uJogo ikusasa lakhe beliqhamile ngitshela nje iqiniso mina emkhaya futhi naye ngamtshena uyosho uma ebona lo mlayezo ingqondo yakhe ayisebenzi uJogo ubeza kahle exakwele umsamo njengoba uxake wonke umuntu kodwa uthe soka lapho yena wagijima uyoba yikhwapha lalomfana wakithi ofuna abasakazi abaculi osomabhizinisi bonke babe role on yakhe yabona indaba kaJogo into engisayikhuluma mina ngiyabona kubalekile uma umculi ukuthi uyicabangele ukuthi nawe usendimeni hayi ngoba unomona cha kuyenzeka umculi mangabe ezuze ungapheku amandla bembongela abantu kodwa umbongele njengokuthi nawe umdlalo usegroundini awuyili ukukhothamela abantu abafana abakwaMini Messi. That one is very important. Manje ke lana yena uqoqa bonke abaculi abafice benomqondo owiki nomfana wakithi besebenza icabucabu zakhe. Yini nje ehlula ukuthi lo mfana wakithi uNjogo akwazi ukuthi ahambe kuyilane enjenge yomzukulu oduma kahle kanye nalomfana lona unto encane abafanele abasengibafunde kahle ukuthi hayi ngoba benomona kodwa bayahlonipha ama-brand abo nonkosi yamagcokama ukubongela omunye umuntu ugqijima uyoba isicabucabu sakhe lapha ugodla ingalo noma uwephukile uyomthandaza lamasimba eziwe nomfana wakithi uNjogo that is dirty rubbish yikhe khiphe ishipi se-album nje into engalalwa umuntu uyokagcina ngoqoma njengoba namanje usaqumile asimazi ukuthi emvelo koqoma washo emvelo kwalapho washo lapha yini nayo ingqondo yakhe ngamtshela mina ngizomtshela Njogo into enzayo khohlwa mawuse irole oliyala umfana wakithi khohlwa ngeke uzuye ndawo fanele uzazi ukuthi ubani uma umculi uhloniphe abantu kodwa musu ube isicabucabu ube incethe yomunye umuntu uma ulambile khuluma ndoda sikuhlanganisele indishi hayi uyoba irole onomunye umfana obuphila naye umzukulu ubuthi uyihlonipha kanjani uyazi when to talk and when not to talk uyazi when to submit and when not to submit abafuna abayihloniphayo lapho abayaziyo impilo yabo abaziyo ukuthi bahloseni uNjogo nje isiphukuphuku somfana ebengisethemba nami ngilekelela khona kodwa I'm disappointed, completely disappointed. Ingqondo yalofana akayisebenzisi nje uphuka nje vele wayizingela ubuxoki manje ke yini le nto leyo useyovuka ngayo imali yakwa Retirement Fund ayikho lento